Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthethene izinto, amavasha abahlosile, bathi usokhuluza ukhokho bewe. Siyakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekukhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembele qamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayeka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ake ngikhuleke umhlaba wonke. Nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa. Ngumshana wakwaNgcobo Fuze omashiya amahla ngathi azoshumayela umzukulu kaMdumo ezalo uthumbu latshatshatsha kapheshe kaMaguyane kaVaphi kaNokhonjo. Uhlala kuyintokozo enkulu ukuthi sifike la kwi-channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV. La sifundisana khona isintu. Siphinde sikhumbuzisane ngendlela eyayihamba okhokho bethu sabantu abampisholo siphila phansi komthunzi welanga. Ziningi ke bafowethu nodadewethu izinto esike sikhulume ngazo la kwi-channel yethu. Siyakhuluma nangezenkolo, sihlaziye izinto ezenzeke emabandleni wonke amabandla. Alikho ibandla esilikhethile. Ngesonto eliphelile uzokhumbula kumfanekiso oqoshiwe odlule ukuthi besihlaziya indaba yenkolo yamaKristu nenkolo yaseZayoni njalo njalo. Besinensizwa la uBhubesi. Namhlanje naka ngikwethulele insizwa ubaba uNhlanzi. Baba Nhlanzi. Baba Mbanje. Niyaphila kodwa? Hayi, siyaphila Mbanje. Uhlala kuyintokozo enkulu kumina uma ngilishaya ikhwela ngeimpunga yesintu. Yeah. Ngithi akusondele eduze sike sizokhuluma indaba ngoNkulunkulu ofikile phakathi kwabantu. Ushembe. Futhi ophilisa. Asitheni ngedlozi elikhulu Mbanje. Idlozi edlula bonke amandla. Impela baba uNhlanzi ngiyakuthanda uma uyibeka kanjalo. Uma nami ngibhala laphana kwezami izibongo engimupha zona. Kukhona umuntu la ngithe khona uthongo elihle. Yeah. Uthongo elihle. Uyabona lo. Mhlawumbe baba uNhlanzi ngaphambi kokuba sihlabele phambili. Ngiyafisa ukuthi abantu sibakhumbuze ngoba baba uNhlanzi ngesizathu sokuthi kukhona umbukelo omusha njengamanje. Sibatshela ukuthi masikhuluma ngoba baba uNhlanzi sikhuluma ngomuntu nje oyisihlobo nakwaShembe ekuphakameni. La sikhonza khona thina noma sikhuluma ngomuntu wakhona ubaba uNhlanzi ubalekelela kupha abantu noma ubacobelela ngolwazi nje kuphela njengoba esuke efikile kwimpunga yesintu. Ngiyafisa ukuthi umthatha umbeke umbukelo omusha ukuze naye ezoqonda uma kukhulunywa ngobaba uNhlanzi kukhulunywa ngoba. Ngiyathokoza mina. Ubaba uNhlanzi oyigama umbuso ngaShembe ukuthi uNhlanzi sithakazela. Cha uNhlanzi siyakhuleka sebenza kakhulu ngokuthandaza siphinde sebenza kakhulu ngokuyisa abantu emanzini kakhulukazi olwandle bese kuba yiwasho umsebenzi engenza kakhulu Mbanjwa ehlukahlukene enhlobonhlobo siyazidayisa bese siphinde sisiza kakhulu ngokulekelela abantu sibafundise ngenkolo yama-Nazaretha laba abafisa ukwazi lapho nalapho besiyabalekelela kodwa esikwenza kakhulu nakho konke nje ukukhuleka neziwasho. Yeah. Sibonge kakhulu baba uNhlanzi. Omunye umuntu angazibuza umbuzo ukuthi impunga yesintu ikhuluma izinto zesintu kodwa futhi iyathanda nokuthi ikhuluma indaba zenkolo. Yeah. Ikakhulukazi futhi ngibuye ngibize wena baba uNhlanzi sizokhuluma ngendaba kaShembe. Indaba kaShembe indaba enkulu emhlabeni nasezulwini. Mina ayikho engeke ngiyibone enkulu ukudlula yona. Yingakho ke kubalekile ukuthi nami njengoba ngiyimpunga yesintu kunabantu abababukeli bempunga yesintu esekufike okhokho babo kubona babatshela ngoShembe. Kubalekile ukuthi sibafundise sibachushise ngokuthi uShembe yini ayithandayo yini angayithandi ukuze mabefika emzini kaShembe bazi ukuthi kunyathelwa kanjani akunyathelwa kanje. Namuhla ke baba uNhlanzi kunomuntu engifisa sizokhuluma ngaye namhlanje. Lo muntu baba uNhlanzi engifisa sikhulume ngaye umuntu lo othunyiwe kwaShembe. Njengoba sonke sithunyiwe kwaShembe. Abantu abadala. Ukukhonza kwaShembe
kukuthanda kwabantu abadala. Yeah. Kodwa babunhlanzi kunomuntu oyi-Nazaretha owathandwa abantu abadala. Kodwa manje yena usezithola ecwaseka ndlela thile enkonzweni. Angizuzwakala kahle mangiyibeka kanje ukuthi uzithola ecwaseka ndlela thile. Onabe manje. Babunhlanzi kunomuntu othola ukuthi ngenkathi ethunywa kwaShembe. Yeah. Wathunywa nje ewumuntu oyimpofana. Umefika wafike wahlala phakathi kwamaNazaretha. Lo muntu lona wathi umefika babunhlanzi ufika manje uhleli phakathi kwamaNazaretha. Yena manje useba nokuzibuka aziqhathanise nabanye abantu. Kanti thina sabantu asefana. Ngiyafisa namhlanje babunhlanzi ukuthi sikhulume nalabo bantu abanjalo bona sebezithola manje kungathi bayacwaseka. Uthola ukuthi mina mhlambe ngiyimpunga yesintu ngifake mina isinene sembuzi. Laba bafake isinene sensimba sebefuna bona ukuhamba bodwa. Ukuthi mhlawumbe umuntu othunyiwe lapha babunhlanzi enkolweni. Mhlawumbe yini esingayisho kuyena ikuphi okubalekile. Kungabe mhlawumbe yiloko akuthandayo noma yiloko okuthandwa okhokho bakhe. Wakhuluma igama elikhulu manje. Ngiyathokoza kakhulu. Yabo lento ikhuluma nami ihlezi ngihluphe emoyeni ngiyibuka yenzeka khona lapha ekhaya. Uma uthunyiwe manje ufuna uqala wena uzazi wena ukuthi njengobuya enkolweni kakhulukazi uyokwenzana. Ziningi ilingo ozohlangabezana nazo mbanjwa. Uningi ozofika ukubona lapha okunye kuhle okunye kubi. Kodwa wena kokuqala fanele uyiqonde wena lobuya lapho uyokwenzana. Mina engakukhuluma noma ngikubalule kakhulukazi. Uma usulapha enkolweni akasikhulume nje mbanjwa ngokugqoka. Kunabantu abaphuma emakhayeni ndobadusho nje abangathathi intweni. Kunabantu futhi abaphuma emakhayeni amahle la kuphila khona ezigulini ngibeka kanjalo. Manje uma uthola umuntu njengalowo kuumuntu mhlawumbe oshintsha kakhulu izinto zokugqoka kuumuntu ogqoka kahle ngasonke isikhathi wena athenga umuntu wesifazane manje wena lo ungakuphathi kabi wena njengoba dusho nje manje okubalekile nokuyela kaShembe ukuthi uthunywa amathonga kini bheka lokho kuyele ugqoka ukufihla umzimba nje ngoba uShembe manje wasinika ingubo emhlophe ezosibathisa sonke ukuthi sifane sonke noma ngabe ucebile noma ngabe umpofu ingubo emhlophe yonke umuntu kufana njengasesikoleni njengoba kune uniform nje sengisho ukuthi lento ishow inhle kakhulu siyacela futhi nalabo mbanjwa ngathi badla kanconyana noma baphila kanconyana babahloniphe nalabo abangenalutho ngoba lento mbanjwa iyahlubulana kakhulu lento mbanjwa lento yokuphakama engenile enkolweni nokuthi sibukela abantu phansi iyabalimaza abanye abantu agcine sephelelwa amandla esethi angikwazi ukuya kaShembe ngoba kaShembe bangibukela phansi ayibona sengisho ukuthi ke mbanjwa kubaleke kakhulu ukuthi umuntu meya kaShembe azazi ukuthi uyelini futhi ke njobe lapha kaShembe angayibheki into esemaceleni abheke lokakuyena ngoba ilingo zoba khona vele njobuye lapha enkolweni wena hamba uthetha amacala abantu bakini lo muntu babunhlanzi engikhuluma ngaye akathathe entweni. Yamba. Lo muntu njengoba okhokho bakhe bemthumela phana kwaShembe bafuna ukuthi ayobakhulula. Ngenkathi ekhonza yena ukhonzela bona. Uyibona lo? Ngenkathi ehamba izifungo nako konke nabo bayasizakala. Njengoba lo muntu babunhlanzi engathathe entweni. Kuba khona isikhathi babunhlanzi la kuthiwa kuyanikelwa khona. Lo muntu kodwa nakakwazi ukunikela kungabe mhlambe umuntu ofana naloyo enze njani babunhlanzi fanele enze njani ngoba manje makuthiwa kuyanikelwa yena akakwazi ukunikela ufuna hlala isicacise mbanje indaba yokunikela ukuthi yini ukunikela lapha eqala ukunikela mbanjwa ukukhipha okusemandleni akho lokho nakho ukunikela kuyinoma yini unganikela ngisho ngamadumbe unganikela ngobhatata unganikela nanoma ingane ukunikela kuyona imali kuphela kukhona into ekhona la ekhaya ukuthi uma kade sesontweni nawe uyazi mbani bese kuthiwa sikhulela bonke abade bebika inkinga zabo noma ade bebika insizwe uma umuntu unenkinga esontweni uyakwazi ukusukuma angikhuluma kakhulu ethempelini ubika inkinga yakho kuthiwa ukunikela ngenhliziyo uyakwazi ukuthi ngicela ningikhulekise yama-Nazaretha nginenkinga ekanje kanje kanje ungakusabi lokuthi ngoba anginayo imali mina ukuthi nginikele embengini angisakwazi ukuthi manje lenkinga enginayo noma ngifuna umsebenzi noma ngihlushwa yini angisakwazi ukuyibeka ebandeni sukuma nje uguqe ucela ukuthi nginenkinga kanje ngeke bathi khokha imali ngalokho futhi laba abakhokha imali ingoba bona bekwazi phela ukuthi bakhokha imali wena ungenayo nikela ngenhliziyo mbasho babunhlanzi ngesizathu sokuthi la siyaluleka siluleka abantwana bakaShembe
siluleka la abantu babunhlanzi abakhonza ushembe nabamthandayo. Yeah. Njengoba sengibekile ukuthi khona lo muntu ongathatha entweni umnikela kanawo uyabona kodwa kuyanikela uyafisa ukunikela ngihlabe kumthwele mawuthi kubalekile ukuthi asukuma phakame bese acela umthandazo ngoba okokunikela akanako nabake babunhlanzi abantu engifuna sikhulume ngabo kunabantu babunhlanzi othola ukuthi bona badliza abani likaPondo bese emva kwaloko uthola ukuthi labantu laba bangathatha entweni bagcina mhlambe bebacwasa ngoba naku bengathatha entweni kungabe mhlambe ke labo bantu bona singathini kubona njengoba mina ngiyimpunga yesintu ngibhinqa insimba bese kuzothi omunye umuntu obhinqa imbuzi bese ngimbukela phansi ngabe kufanele ukuthi ngikwenze lokho la ngifisa ukuthi siye khona kakhulu babunhlanzi ngifuna ukuthi abantu sibatshele inhloso nqangi yokuya kwaShembe ukuthi kwaShembe ukuthi ugqoke kanjani into engasho lutho akusho futhi ukuthi ukubhinqa kwami insimba kusho ukuthi mina ngithola izibusiso ngikholwa kakhulu cha ngiyabonga mbandlo kakhulukazi nasemgidini siyacela nje koza kwethu kunhlayisuthi le ebhinqa imvunulo engathi iyadura bahloniphe nalabo ababhinqa imvunulo le ngathi iphansi mebeyibuka ukuhloniphana kubaleka into enkulu kakhulu eNazarethini wena mbandlo inhlonipho kunjalo sibuye nje mbandlo sikhulume kakhulukazi ke omama kakhulu siyacela komama laba ngathi basebenza kahle itethelelo ngudlungudlu amakhosazana ukuthi sicela ukuthi babambane enkolweni ngoba ngampela baningi abantu abahlele emakhaya manje ngenxa yokungabi nawo amahiya nokungabi neMnazaretha mbanjo ledurayo leMnazaretha edurayo yinhle mbanje kodwa phela na leMnazaretha edurayo inabantu bayo abakwazi ukuyithenga uShembe futhi uyawuthanda kakhulu mbanje ukalika uyabona nje ukalika yona indwangu yasezulwini enhle kakhulu futhi ke indwangu echeap kubalekile nje ukuthi umuntu meyiNazaretha manje abe nawo umNazaretha kakaliki ngoba noma usuhambe emhlabeni mbanjwa uwona umNazaretha lo oseyiswa kumuntu mehamba ukhalika yabo manje siyacela ukuthi ukucwasana nokubukelana phansi ebandleni kuphela ngoba leyo nto abantu yabahlubula mbanjwa ngalesikhathi ukuhlubuka umuntu ethunywe emndeni yakhe noma uShembe ekade emncenga emshela uShembe emfuna lo muntu iminyaka khuluma naye ebusuku nasemini wena uyafika yamhlubula ngokuthi wena unemali abese manje umuntu esehlehla asazi ukuthi ufika uthini kuShembe ngoba bonke abantu ompofu ucebile abaShembe ngiyakuzwa babunhlanzi umuyibeka lapha nokuthi umNazaretha kakaliki akufanele ukuthi umuntu mhlambe ofakele obizayo bese ambukele phansi lo ofake kakaliki nawo lo umNazaretha kaShembe futhi uthanda kakhulu babamkhulu ngoba okabazi bathi babamkhulu okababamkhulu uyadingakala nje ukuthi umuntu weNazaretha noma esenayo leMnazaretha le ngathi iyabiza abe nawo ukaliki ngoba wona ngathi ukhiye wona futhi oyisiqalo somNazaretha asikwazi ukulahla manje ngoba wona babamkhulu afika nawo wona babamkhulu asikhombisa wona siyacela ukuthi babe nawo nje abantu futhi wona ungcono ke uyakwazi ukuthi uthengeka ubizi kakhulu ngoba phela babunhlanzi vele mne wethu uma efika uBhombela ufika kuthina sisizwe esinqulusobala ukufika kwakhe wasembathisa yona lengubo emhlophe lokhuluma ngayo uma esembathisa yona yangabonakala impofana sangabonakala isicelo nasesihlabeleleni sakhe waloba wathi wonke amaNazaretha wabe munye njengebumba likaSimele uma thina sizohlukana phakathi uma sizobukana ukuthi lo ngoba nawo kena oyimpofana sekufuneka ukuthi ahlale yedwa adle yedwa kungabe sawugcinana lo mbhalo wakhe ukuthi wonke amaNazaretha awabe munye ukukhona manje kahle hle ukuthi sigonana ihlazo lami kube ihlazo lakho uyabona sibambana uzathi lapho babamkhulu njengobusho nje manje hlabelo umetha amaNazaretha kabamuntu uthi ubaba wamkhulu ngoba kukho ukwehlukana kwelizayo umsana ukuhlukana emhlabeni uthi ngale kwelizayo amaNazaretha awodwa nomnyango womNazaretha kwelizayo uwodwa akukho ngalo ukuthi ngoba kade engathi ucebile uzohlala kwenye indawo noma uzoba umuntu onjani bonke abantu ngale abaShembe baphethe uShembe nomnyango esingena ngawo uwodwa phela nje sihloniphane manje asibambisane ocebile ahloniphe ongenalutho onale mNazaretha engathi iyadula naye ahloniphe lo okwakaliki ngoba ukaliki nawo siyawudinga futhi muhle kakhulu ebandleni ukuthi ube khona ungabe sokumNazaretha ubukeleke emuva nje
Babunhlanzi sesizophetha. Yebo. Kunomuntu la obe nesibonakaliso. Yeah. Uma eba nesibonakaliso kwase kufika umuntu omdala wakubo. Yeah. Wathi ngicela ungitholele ingubo emhlophe. Yeah. Yakwashela. Yeah. Uyabona ukuthi khona le ngubo edulayo. Nale ngubo okhuluma ngayo kaKali. Lo muntu umeqala esuka eyakoyithenga le ngubo emhlophe efuna abantu abadala. Yiphi ingubo ekufuneka ayithenga? Cha manje into elula nje ngahlupha uKali. Futhi ke manje uyafika esontweni ngeke uthi ufike esontweni manje uqala ukhonjiswa abantu bakini nayo indlela kaShembe usufuna lezi zinto ezidura awuncenge nje ngawo uKali ubone nawe indlela nemithetho kaShembe ingena ngaphakathi emzweni yakho ubone futhi ukuthi kuyahambelana nawe ubone nje konke uncenge nje cha ngathi uma uqala manje ungaqala ngawo uKali bese mhlambe usungayiqhubekela kweminye kodwa nje uKali kuyadingakala ukuthi ube nawe ngoba usuku kade ubone wona ebusuku uncane ukuthi ungabona le misha kunjalo isikhathi esiningi umnazethu abakhupha ebusuku uKali yabona manje kubalekile ukuthi abantu ababe nawo lo mnazethu ngoba wona umnazethu onqoba leminye ke mihle nango inkolo nayo iyathuthuka kodwa uKali ke singawulahle mbani singawulahleli ukuthi ngoba ngale kwamathonga bayawufuna iwona osebenza kakhulu Babunhlanzi ngoba la kunomuntu la kunabantu abama-Nazaretha mhlambe kule nkulumo sesigoqa ikakhulukazi nje la kumNazaretha ngiyayibona indlela yokugqoka ngoba umNazaretha wona uyinto ebalekile kakhulu ingubo yokunqoba mhlambe kukhona umuntu la yena obengazi yena ukuthi khona ingubo ekuthiwa uKali kosanda kufika esontweni uma efika babunhlanzi lo muntu wafika kukhona lo mNazaretha lo okhona omuhle lo odulayo wagqoka wona nayo uafforda yonke into mhlambe lowo muntu ungamkhuthaza yini ukuthi abe nawo lo mNazaretha lo oKali ngoba kuthiwa mhlambe ngeke azawimbathe ngoba phela omunye uzothi hayi mina naye ngiyithandayo uyabona lo mhlawumbe ungathini lo muntu cha ngimkhuthaza kakhulu ngoba ingubo yokuqala kababa omkhulu imithetho esama ngayo imithetho ayivele isebenza kudala akushintshanga lutho okukhona nje ukuthi umNazaretha buyathuthuka buyakhula ngendlela ehlukahlukene kodwa ngiyamkhuthaza kakhulu ukuthi akabe nayo ingubo ngoba ngale emathongeni ingubo naye nje kodwa mawukuthi ngempela waboniswa ke ingubo ekuyona efunakala nengubo okuyona ebalekile abantu bakini nakuShembe uKali ngiyamkhuthaza manje ukuthi akabe nawo uKali awubizi mbani uKali ube nawo uKali uthi mawukuthi ubhene izimenzima ukugqoke wona ngoba nje ukusho ukuthi ingubo yomnqoba futhi yona ingubo wamkhulu afika nayo asinankinga lo nale ngathi yadula emisha abe nayo kodwa lo wona umNazaretha ukhinga ngoba noma uhambe emhlabeni kuseyisa wona lo mNazaretha noma ungena emanzini yebo noma ungena emanzini ungena ngawo lo mNazaretha wona umNazaretha lo omkhulu ezulwini nasemhlabeni uKali ukuthi ke naku sekukhula kuyathuthuka umNazaretha seqala kuba kuhle esontweni kodwa ke lokho kudala singabe sesikulahlela kude ngoba kukuphila kwethu manje kunjalo babunhlanzi udle amaningi sakeni mbukelo mpunga yesintu TV ukukhuluma kwethu le ndaba lezi ezithinta inkolo kaShembe ingoba umhlaba wonke uShembe uzogoqa bonke abantu bazoba amaNazaretha washo njalo uBombela phezulu le eHarrismith wathi lesihlahla uma sike sabona kobe kusho ukuthi umNazaretha uzophela kodwa thina boShembe sithi sophenduka sibe yilitshe uma kuke kwaba njalo kusho ukuthi umNazaretha bokhula kuqala umhlaba ingakho ke nathi simpunga yesintu TV soloke sizithinta izinto zakwaShembe okanye zenkolo kaShembe sibafundisa abantu ngoba kusasa ithongo labo lizobayalela kwaShembe kubalekile ukuthi lithi libayalela bathi befika khona bethatha isinqumo sokuya khona bebe bezazi izinto ezithandwa uShembe nezithandwa amathongo abo ukuthi bazenze kwaShembe kuze isibusiso abayobe besicela kaShembe bese sikwazi ukuthi sihlale kubona babunhlanzi ngoba babunhlanzi umuntu uzoya kwaShembe afike enze okungafanele omunye uthola ukuthi mhlawumbe abantu bakubo babemkhombise lo mNazaretha lo mdala yena wathenga mhlawumbe lo musha kanti umbethwe yingugu ezindala ezazazi leya ngoba akasazitholi isiqhamo ezinhle hayi ngoba kuukuthi mhlawumbe wonini cha okukhulu kakhulu namanje ukuphula ulimi xolise zawethu angayicwasi ngoba yabona kaShembe kuyaswela ungena umswempo kakhulu lapha esontweni angiqamba manga kuyinto enhle ke manje ike ngiyasebenza obhuti nosisi bayasebenza kahle uShembe yababusi bathola imisebenzi
kodwa yena into ebalile manje akazi ukuthi uzelini amehla akhe awavale intweni zomhlaba abheke kakhulu amehla akhe emathongeni lamthumile ngoba kahle hle lapho usuzolungisa umsamo futhi abe nesibindi imbanjwa angathi khona abantu bonambali mebefika lapho esonto umuntu afika anikele kanye asonto nje akakhonza alandele kunezinto efuna uyincenge ukuze egcineni ziphumelele uyabona kunale nqobo ekona ukuthi kaShembe ngiyonikela ngembuzi noma ngiyonikela ngo5 rand kunezinto mbanjwa njase sibhedlela uya-admit kwesinye isikhathi unesifo uhlale 6 months 3 months kunezinto ekufuna ukuthi lokhu uyincenga kancane ngokukhuleka nangayo iminikelo abe nesineke embanjwa lo ufika kakhulukazi angajaka ukuthi ngoba senginikile yaShembe sengifuna impendulo ngoba imindeni yakubo ungathola isesigodini sosizi noma isejele noma isesihogweni noma imhambuma oyiboshiwe yebo manje bafuna ukuxegiselwa abantu nikela kahle futhi mebe unikela mbali bengifisa ukubalula nokudlulisa nje zakwethu o5 rand mina ngidumala umuntu ngibone ephethe u5 rand kaShembe hayi ngoba kufuna imali kodwa akwazi ukuthetha icala umuntu manje ekade ethwala ngabantu umuntu gogo wakho uyamazi ukuthi gogo wakho wayephathana uyabona lo nto ebulala abantu inqwaba uthi ungathetha icala ngo5 rand yibona phathi imali njengoba uyakudokotela uma uyakudokotela khona izifo ezivukayo phathi imali ukuze uma nawo uthi uyothetha icala umuntu obethwele noma umuntu oyebulala abantu uphathi imali ukuze umbuze ukuthi ngoba ngithethile icala lakho kaShembe pho wasuvala into zakhe hayi indaba ya5 rand manje iyahlupha abantu bafika no2 rand bezothetha amacala amakhulu namacala amamba enziwe emndeni yabo isaphila uyibona lo Mbukelo wempunga yesintu asiyiphethe lembenge nakuwena mhlambe sithema sithinta waxobeka amakhona bengeyona inhloso enkulu bekuqinisa idolo kulowo muntu ozithola ecwaseka ngokubuka abanye abantu ukuthi bona bayizinkanko edla amacimbo kwandulelisa bayaswenga kanti wena uthola ukuthi awuthathe entweni lapha kwaShembe awuyele lokho ukuthi uyobukwa kodwa wena uyela ukuthi lapha uhambe uye kokhonzela okhokho bakho kubalekile ukuthi wenze lento okhokho bakho abakuthumeleyo ungasinaki thina ukuthi sibhince insimba wena ubhince imbuzi uyabona lo kubalekile lokho for umqhele wengwe ngifake mina umqhele wengwe ungakunaki wena lokho ngenze ukuthi mina njengoba ngifake le nsimba yami wena ufake imbuzi yakho umuntu ozophuma nesibusiso wena Bakunhlanzi abantu bekufuna bakuthola kuphi kanjani ngicabanga ukuthi imbanjwa inamba isekhona bayangifonela ngoba imisebenzi engiyenza ihluka manje ngisemsebenzini engiwenzayo kakhulu ngisebenza kakhulu ngokudeliver anginayo indawo engimangiyona eyodwa benganginayo ngaphambili ngase ngishintsha ukusebenza sizoba nemikhiqizo eminjwa manje sizoyenza sizofika sizoyethula ka2024 sakhona sisakwenza sahlanganisa cala nje baqhubeka basixhase iwasho sikhona iparish likhona icoffee likhona kuningi nje kukhona basikekele baqhubeka bathenga imikhiqizo abamhlanzi mebenze njalo uNkulunkulu babusisa amen yabo Bukelo wempunga yesintu le namba lokuzibona sivele screen sakho ezakho babunhlanzi ungamshayela uzwe ngeminye imikhiqizo yakhe eyahlukahlukene uzwe nokuthi moyidinga ukude uyithola kanjani bese siqhubeke njalo subscribe kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV likhona nekhasi lami ngale bafowethu ku Facebook Impunga Yesintu kukhona lekhehla leli ilogo yethu ngoba ikhasi lami elidala Impunga Yesintu lele lino 11,000 followers baliheka akuselona la manithanda noma ningaphuma kulona nize kuleli lisha ngithi lino 3,600 abantu abama followers ngiyacela nalo ukuthi nilithande ngoba ezinye zezinto siyazifaka nakulona ngiyacela ke futhi niwuthathe umfanekiso oqosheni udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese sithi nje impunga Inasa ngasengife